Ukudlwengulwa kwabantu besifazane kuyaqhubeka nokuba inkinga engaxazululeki. Amaphoyisa asanda khipha ibalo eyibonisa ukuthi amacala athinta ukunukubeza ngokocansi abikiwe akhuphuke esuka ku52,000 ngonyaka u2018-2019 ayohlala ku53,000 ngonyaka u2019-2020. Kulamacala awokudlwengula wona angaphezulu kuka42,000 abikiwe ngonyaka u2019-2020. iAfriforum ithi izinyathelo eziyaye zithathwe ukusombulula lenkinga azisebenzi inhlobo futhi ke angeke zisize ukwehlisa izinga lodlame oluyamaniswa nobulili. The picture this report sketches is a dark and eerie one. It once again confirms that the South African police services are unable to fulfill their constitutional mandate to protect the citizens of this country. Uhulumeni usungule inombolo yezimo eziphuthumayo yokubika izigameko zodlame oluyamaniswa nobulili uma umuntu kwenzeka ebhekana nalenkinga. Uphinde wathi ukubukeza imithetho ethinta lamacala wathi labo abasolwa ngawo angeke benikezwe ibheyili noma badedelwe ngoshwele. Kepha ke inhlangano iAfriforum ithi ukwehluleka kahulumeni ukusungula uhlelo lwezomthetho oluzobhekana ngqo nalezi zigameko kwenza ukuthi isimo sibe sibi kakhulu kunakuqala.